Hawu uyivalelelana nje uyayibusisa Nkonzane. Ubaba udokotela wesibili. Wangidakelwa mina ngifanisa nezinyanga. Hawu. Hawu awungixoxela phela le ndaba leyana othi uzongixoxela yona leyo umuntu oyifuna ukuthola ngawe. Kwakusimelane phela lo. Kwakumabhodwa. Wenezitolo ngala empophumeni nakahaza. Kwaku 1996. Bengisewumfundisi ngangibuye emlindelweni kahaza. Hawu usukwaba umfundisi? Ngaba umfundisi mina ngamukela ivangeli lensindiso ngonyaka ka1995. Etendeni elalimiswe umfundisi uXulu. Kanti oneminyaka emingaki ngicela? Ufuna iminyaka noma ufuna indaba? Oh ayiqhubeka. Etendeni elalimiswe umfundisi uXulu elalilapha ngase stadium empophomeni. Ila ngamukela khona ivangeli lensindiso. Umfundisi uXulu kodwa usaba senkosini engathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Hayi mangamukela kwivangeli lensindiso kusuthi ngoba onyaka wo1996 bese nginebandla lami ngahamba ngavula ibandla lami kwahaza. Kushuthi ke omunye womndeni amalungu ebandla kwakwehle nje umshophi amalungu awu7 aleleselo umphezulu ashona wonke kwasinda isalukwazi esasina 98 angeke futhi ngitheni nomfana oyena 6 years ngaleso sikhathi usaba uthisha lo mfana awubantu hayi inkonzo isidonsi inkonzo kwathi ngo1 ekseni ngase ngihlebela umvangeli uBlose ngathi mina kuyena hayi inkonzo aseyinqamule manje ngizophuza iti wazongidakela ngangizomkati ngisiyonini ngathi mina inkonzo aseyinqamule ngoba nasekuseni yithi sizobe siphethe umsebenzi angizwe ukuthi ngithini ngiyakuzwa basho nje labalinye eyihubi ingane ngathi akathandaza umvangeli wathandaza umvangeli sahamba asithe nje mazidlula la ngasemconjwana esikoleni siyaphi manje siyangakamabhida ngihamba umvangeli uBlose kube ingane eziwuthuza kamadlala kwakuwutho noSine bese kuba uxolelo mfana osekhaya awu qhamuke nje imoto ngangisaxakwe nje indlela eyayikhanyise ngayo amalight ngithi kodwa lo muntu uyahlanya novula ubright kabuhlungu kanjena usesihambisa kabi ngoba sase sinhlanhlatha nasendleleni kwabe ngathi yama le moto mayivuleka icapha ngabona kubaleka uBlose nalezi izingane mangisasele ngedwa ngabona amadoda amabili engibamba ngqi ngathi ngithi ngiyabhaquza inyawo lezi ngayibona seyindize emoyeni ndikhahlela ngithi iBhayibheli lami lasala khona phansi angizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa ngisakhumbula kodwa kancane ngidibula bengena nami emotweni okunye angisakukhumbuli ngoba ngafikelwa ubuthongo obunamandla ngisola ukuthi kukhona babengisebenzisele khona ngoba ukuphaphama kwami mina ngiphaphama kuphi ngiphaphama sengisemzini wenyanga nakhona ukuthi umuzwe wenyanga mangithi ngiyabuka la endlini kuthe ihlifi imithi echithwe phansi igqulo ikhumba mangithi ngezwe ngathi bayaxabana laba bantu ngoba amehlo ngavula kancane ngafuni ukuwavula ubabone sengivukile mabexabana kuxabana bami yena uMagudwa noSimelane uxabana nalenyanga le ithi inyanga umsaphi lo muntu umletheleni lo muntu athi uMagudwa wena wakhula silibela ngithi uthe kulo muntu kuzofuneka ikhanda lomfundisi uyi umfundisi lo ayithi inyanga hayi umuzi wami awuvumi idlo zalala malivumi ngeke sikwazi ukusebenza ngalo muntu dedela lo muntu singamenzi lutho angeke ukuthi ngitheni bakudedela anqabe phela uSimelane athi hayi awubonini ukuthi masingase sidedele lo muntu uzoyongixoxa ngoba usengibonile phela and umuntu othandwa abantu lo mfundisi ngeke yini mina ngidingiswe endaweni kushiswe nezitolo zami angeke yini ngiboshwe wena uzoba yini lapho hayi ithuli inyanga ayi ngiyakuzwa ke masuyibeka kanjalo ethi uSimelane kunjalo inyanga ngazi yayenzani ngoba ngayibona
isiya lapho udengezini yalayithe ngathi shisa kuyimpepho yayisibeka amakhandlela abamabili Kanjani? amhlophe. Oh. Yathi ake simcele ke lo muntu eyidalweni zakubo nezasekhaya kunini. Yathi yawalayitha amakhandlela ngabona amakhandlela anhleli. Ngiyezwa ukuthi ngithini? Angathathelwa amanzi. Ngiyavuka ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Hayi ngabona amakhandlela enhlinhla wena engathi ikhandlela limanzi. Yajuluka yamanzi inyanga. Yathi lo ngazalwa ngiyaqala lokho angikaze ngikubone lokho. Yathi kodwa ke kulungile ake siphume simshiye nalo sobaba lo sibone ukuthi bazoxoxa kanjani. Ngathi ngisamangele ngangibabona bephuma ngempela kumagudwa nalenyanga lebelandelana. Ngaleso sikhathi ngiboshwe izandla nenyanga. Ngabona ukuthi inyiki lapha emva kwekhuba kwaphuma engakanani inyoka. Uboshiwe nje. Engakanani inyoka. Yeza lenyoka yathi mayiqala engathi ifuna ukungithandela. Kwase kukhulumizwe endlebeni kumina lathi ndodana ungasabi ngokuba nginawe. Izwi lalivela phi ke? Izwi phela libuye ezulwini. Oh. Angithi mangabe swamukela ivangeli lensindiso usuku ungasafani nabanye abantu. Yingakho uDaniel ahlala emphandweni weNgunyama zange amenza lutho because mangabe sawumukela ivangeli lensindiso awusafani nabanye abantu, you are separated. Angizwe ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Malisho njalo lelizwi ngezwe ukuthi kwanqamuka izintambo lezi engangiboshwe ngayo enyaweni nasezandleni. Yathi lenyoka maye ngithandelezela. Yangizungeza ngeza umchamo uthi kwehla nemlenze. Angizwe ukuthi ngithini? Ithema engithandelezela sesibhekene ikhanda nekhanda. Kwakhona into ethi yilwa nje. Baba ngila emqaleni kwasho ukuthi manje isinqoba amandla ngoba ingithandelezele. Ngalwa kodwa ngalwa. Ngikhanda ngahlanganisa phansi nosimende. Ngezwe ukuthi hayi ngiyayinqoba ke manje kwendlela engangiyibambe nami kwavuka amandla engangingawazi. Amandla sezulwini. Ngathatha iqandi kunensimbi yesigqulo ngathatha insimbi yesigqulo. Ngishaya ngayo. Ngishaya insimbi yesigqulo ngishaya insimbi yesigqulo. Okwangimangaza lenyoka yaphenduka futhi kwaba umuntu. Maku umuntu sengazi ukuthi mina ngishaya lenyanga eqeda ukuphuma la endlini. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Mangishaya izipheleke ifeke lenyanga emunyoka. Ngihlale ke ngilindele manje sengilindele onginayo ukuthi manje ozongena ndiqala ngisakaza ngayo insimbi yesigqulo le. Hayi ngilinde. Kwathi ngokuthuleka isikhathi. Amehla masebheke lapha ngasemnyango ngilindele ongenayo. Mangithi ngiyaqalaza ayisekho lenyoka nyanga le. Lento engiqeda ukuyibulala kade inyoka yaphenduka inyanga ayisekho. Kusekho ngisho igazi. Ngishiya igazi nje manje ungathi akaze kube khona lutho. Hey loqale futhi lungishaya uvalo sengiqalaza ngemumva ukuthi mhlawumbe izoqhamuka ngemumva noma kuzokwenzakalani. Ngawuza umnyango uthi kukhomba ukuthi uyavuleka. Yabuya lenyoka. Akubuyi inyoka. Kubuya bani lamadoda siyalandelana phambili kwakuwuye uSimilana. Ephethe imbazi encane uyihamba ishwibe sekandi ihambe iviveni kusho ukuthi yayisemtshelile inyanga ukuthi afika ngisakaze ngayo. Ngemumva yiyo lenyanga le. Wathi mayengena nje esengasensikeni ethi usondela kumina wayesemagxatha amabili uhamba ivivinya lembazo lihambe ishwiba ngabona into engakaze ngiyibone imbazo yaphenduka yaba inyoka. Angizwe ukuthi ngithini? Ngesikhathi engaboni eyivivinya lembazo le kanti seyiphenduka yayinyoka yamshaya nje la enkonyaneni. Hawu. Kwaphuma nje igazi futhi laba lincane engathi nje liyihlule. Igazi eliningi laphuma ngamakhala elinye laphuma ngendlela. Wayewawa wathi phansi. Angizwe ukuthi ngithini? Uthe mayewa yathuka lenyanga angazi ngoba ngabona iphulaza noma yayifuye yayinesibhambo yini ngoba yathi mayifaka isandla la isandla saphuma nezinyosi. Ngizakutinyela. Cha izinyosi ihleli kuyena manje seyihleli kuyena ezinye zayinyuka ngengalo ezinye zagcwala uhlangothi lonke wathuka wabaleka.
waphuma lapho wabaleka washiya isigodlo sakhe lowo muntu wasemkhambathini bayamazi abasemkhambathini waphambanelwa yikhanda lapho ngangizwe ukuthi ngithini mangiselela esigodleni ngisele nalesi sidumbu leso sikaMagotshwa uSimilane kwaphinde kwakhulumizwa kumina lathi babhadisa lezi zilwane ngangizwe ukuthi ngithini kwaqala kwaphuma ufuthu khona la esigodlweni kwakukhona amanzi ayesibhakedeni ngalibhabhadisa ngathi ngiyakubhabhadisa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu phenduka kwaphuma imfene ngayibhabhadisa imfene ngathi ngiyakubhabhadisa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu phenduka ngangizwe ukuthi ngithini kwaphuma isikhova umkhovu phela kwaba ukugcina umkhovu kuphuma nawo ngawubhabhadisa ngathi ngiyakubhabhadisa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngangizwe ukuthi ngithini